Nina bakamakhweli ngonyama umahlume ehlathini njengohlanya uhlanya lusemehlweni amadoda siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze libumbeni ihora lesikhombisa kusihlwa nazi ehamba phambili. 3 men, a 17-year-old, a 24 and a 29. They arrested, and also a 9mm pistol was also confiscated. Sekuboshwe abasolwa abathathu ngemva kokudutshulwa kubulawa abantu abayisikhombisa esigamekweni sokudubula esenzeke eBishop Levis eCape Flats eKapa. Comrade Advocate Busisiwe Mkhwebana will be the convener of Umkhonto weSizwe Party in the province of Mpumalanga. Lo abe umvikelo omphakathi nobesanda kwesula njengelungu le-EFF uAdvocate Busisiwe Mkhwebana usemenyezelwe njengomgqugquzeli weqembu Umkhonto weSizwe esifundazweni eMpumalanga. Bakhalelwa amasongo kaSigonyela abasolwa abathathu emva kokuthi kudutshulwe kwabulawa abantu abayisikhombisa eBishop Levis eCape Flats izolo ebusuku. Amaphoyisa ajube amalungu ophiko olulwa namaqembu egelekeqe ukuyodambisa isimo kule ndawo. Isulu idutshulwe endlini ebeyiqashe kuyona. Abasolwa bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela kuyo le ndawo kanti amaphoyisa aphinde yashaqa isibhamu esizoya kohlolwa ukuze kubonakale ukuthi asikaze yini sisetshenziswe kwamanye amacala. 3 men, a 17-year-old, a 24 and a 29. They arrested, and also a 9mm pistol was also confiscated, which will be taken to forensic for ballistic tests. Izakhamuzi zinxusa ukuthi kwengezwe amaphoyisa azobhekana nezinga lokubhidlanga kobugebengu endaweni. We just want to say we feel for those people who lost loved ones, and the crime needs to be eradicated. That is the one thing, and we need to work as a community to do all that is necessary to stamp out this crime. Kusenjalo abaseshe baphenya isigameko sokudutshulwa kwabantu abahlanu esenzeke eAtlantis ngolesithathu ebusuku ogweni olsentshonalanga nesifundazwe. It follows another incident that has happened in Atlantis, where we have not made any inroads, but we're still requesting the community to assist us to find those who are responsible for that shooting. Abasolwa kulindeleke ukuthi bavele enkantolo ngomsombuluko. I-ANC namhlanje iphinde yagcizelela kwelokuthi okwaba umengameli weqembu uJacob Zuma kaselona ilungu lenhlangano njengoba akhonjwa ezangayo ngoNtulikazi. Ikomiti le-ANC lokuqiniswa kwegwegwe lahlonza ukuthi uZuma wephula imigomo yeqembu ngokuyihlanganisa kwakhe ne-MK Party ebe eseyilungu leqembu. I-ANC namhlanje iqalise ngomhlangano wayo okhethekile weyinsuku ezintathu wamalungu esigungu esiphezulu senhlangano obanjelwe eBoksburg eGoli. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi akukho kusha ngoZuma kanye neqembu selekhu kwathathwa isinqumo ngokuxoshwa kwakhe nakuba esiphosele inselele lesi sinqumo sokukhonjwa indlela. uMbalula uphinde waphawula nangokuhamba kowake waba undunankulu waKwaZulu-Natal uWillis Mchunu osethathe ubulungu obusha ku-MK Party. Jacob Zuma remained expelled in the ANC and he has appealed, and his appeal has been processed, but he's an expelled member in the ANC, so he's not a member of the African National Congress, as it were. Ubaba Mchunu have made his decision and to leave the ANC, and we wish him well in his endeavor for whatever reasons that he may actually advance. Maqondana nomntontsiswano ne-DA odabeni lweRussia, uMbalula uthe akubethusa ukuphawula kukaJohn Steenhuisen oqagule ukuthi i-DA ngeke yahlonza ilaseRussia nomengameli wakhona njengabahlobo abakhulu beningizimu Afrika. There is nothing untoward about what the president said in terms of Russia being the ally of South Africa, and that's it. That's where it starts and ends. Lo mhlangano we-NEC uzobe ugxile kakhulu udabeni oluthinta ikomiti lezobuqotho leqembu namalungu okuyiwo edluliselwe phambi kwalo achaphezeleka einsolweni ezithile zamacala. Uzophinde ubukeze nangesimo seqembu ukuhambisana nohlelo lokuvuselelwa kabusha. Lo umvukelo omphakathi uAdvocate Busisiwe Mkhwebana usemenyezelwe njengomgqugquzeli weqembu Umkhonto weSizwe esifundazweni eMpumalanga. Iqembu liphinde lamemezela upholo obili beyifundazwe namhlanje kuseni eSandton eGoli. Owake waba undunankulu wesifundazwe kwaZulu-Natal uWillis Mchunu naye uwumgqugquzeli weqembu.
KwaZulu-Natal. Ulandela ukushiya kwakhe ku-EFF emasontweni ambalwa edlule, owayengumvikeli womphakathi advocate Busisiwe Mkhwebane umemezele njengomunye wabagqugquzeli be-MK. So the minute we remove that element of perpetuating that negativity that people are being posed, it's so wrong, because at the end of the day, we should be working as these black progressive parties to achieve what President Zuma has been saying all along. Kodwa kukhona okungenami kwamanye amalungu athi abantu abayingxenye yeqembu bafakwe ezikhundleni. Iqeqebana ke lamalungu eqembu ebebhikisha ngaphandle lapho uZuma ebekhuluma khona nabezindaba. uZuma ke uthi akekho oba yingxenye yeqembu ebheke izikhundla. They are missing the point. They seem to have joined our party for reasons that are slightly different from us. And if there are cadres of Umkhonto Lowetu, they must stop doing it. This organization has not finished a year. It's new. Everybody here is new. There's nobody who's older than others. There isn't. Anyone who's protesting is misled. And those people don't understand what is MK. uZuma uphinde wagcizelela ukuthi usayilungu le-MK kanye ne-ANC wathi uzosihlulisa ke isinqumo sokuxoshwa kwakhe kukhongolose. Leli qembu ke lizophinde lidlulise isinqumo sokukhishwa kukaDokotela John Hlophe ku-JSC. Mnikazi wesitolo lapha abafundi basesikoleni iEndzani Primary eMatsulu eMpumalanga bathenga khona ama-chips okusola ukuthi yiwo aholela ekutheni le ngane ingeniswe esibhedlela uzwakalise ukwethuka ngalesigameko. Abafundi abangama-24 bangeniswa esibhedlela bathola ukwelashwa ekuhambeni kwesikhathi base bededelwa. Abafundi bangeniswe esibhedlela bekhala ngobuhlungu besisu kanye nokuphalaza. Bathenga ama-chips esitolo endaweni kungakapheli mahora abafundi bagula. Sebebuyeleke esikoleni kodwa abazali basakhathazekile bacela uhulumeni angenelele. Njengemphakathi shembe sicela ukuthi sibambisane sithole lisido ngoba nasekwendeka sokusho ukuthi kude lokutolunga abantwana bancane labantwana ene batolo kubayithenga lendo, so sicela nje igovernment iside kuloko. Isitolo lapho izingane zathenga khona ama-chips sisavaliwe. I buy from town, Nanspread, Valencia, Kelly supermarket, big supermarket. I have sleep, I have everything. I will show you if you want. Abakhiqiza ama-chips iTruda Foods izichithile lezi insolo. Numerous false posts on social media linking our product chipper to causing our customers becoming ill. There's absolutely no substance to this. Our product undergoes a cooking process at 195 degrees, whereafter it is packaged and sealed. As a result of this process, it is impossible to get food poisoning. Umnyango wezemfundo usuthembisa ukulekelela abafundi abathintekile ngokubaluleka ngokwengqondo. Kwengena manje sekuboshwe abantu abane mayelana nokushona kwengane eziyisithupha okusolwa ukuthi zadla ukudla okunobuthi eNaledi eSoweto. Intatheli ze-SABC beyinganise endaweni ezehlukene ezithintwe igameko zokudla okunobuthi la esifundazweni iGauteng. Ezikoleni ezahlukene kuleli babhekene nenselele yokugula ngenxa yokudla ukudla okusolwa ukuthi kunobuthi. Lesi isikhathi esibi kakhulu njengoba abafundi sebebhala izivivinyo zabo. Izolo abafundi besikole samabanga aphansi bathole ukwelashwa emva kokubonakala kwezimpawu zobuthi, kanti abazali banxusa uhulumeni ukuthi asukumele phezulu malungana nalokhu. Expecting ukuthi sizoluthola uncedo with immediate effect ngoba lento ekubeni yenzakele akusinto elula. Yayibona asikathole even uncedo as we speak nje angikho right. Athi uthi kufanele kuthathwe izinyathelo ezinqala ngezitolo zabo kufika. Is in the manner the way things happened.
it's a problem because everything has to stand still. Now, we as communities, we have nowhere to buy, and then it damages our livelihoods in a way. Now, government has to come in and assist in this regard. Zemfundo eGauteng uthi abafundi abavunyelwe ukudayisa ukudla ngaphakathi emagcekeni esikole. By even learners, it's not allowed, in our schools. As you know that we provide nutrition, and to a certain extent, in most of our schools, we do have tuck shops for those who want to buy. Amaphoyisa eGauteng Lieutenant General Thomi Mthombeni uqinisekisile ukuthi ukuhlolwa kwabafundi abayisithupha esigamekweni saseNaledi kuveza ukuthi ukudla abakudla kukhomba ukuthi kwakunobuthi bokubulala izinambuzane. Sisathi qwayitolo khani besibuya mbukeli sizophathela udaba oluthe. No bail on the 1st of November. Mhlalulunye kulwezi icala lomliso dabuka kwelase Mozambique oneminyaka engama-24 ubudala osolwa ngokudlengula bulala intombazanyana eneminyaka eyisithupha eOrlando East eSoweto eGoli. Asikubingelele sikwamukele mbukeli uma usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi sekuboshwe abasolwa abathathu ngemva kokudutshulwa kubulawa abantu abayisikhombisa esigamekweni sokudubula esenzeke eBishop Levis eCape Flats eKapa. Mbukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube naku SABC Plus wena kumele ukwenze ngene kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Uzophinda vele ngolwesihlanu enkantolo yaseProtea uSimiyawo Phethe Sara obhekene noxhaxha lwamacala afaka phakathi ukudlengula ukuthumba kanye nokubulala intombazanyana eneminyaka eyisithupha ubudala eSoweto eGoli. Ongqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu obesenkantolo uthele isigameko siyahlamsimlisa kanti abafuni ukuthi anikezwe ibheyili uPhethe Sara. No bail on the 1st of November. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu uthi bekungavumi nokuthi ambheke ngqo einhlamvini zamehlo omsolwa ngenxa yobucayi bamacala abhekene nawo. It was even hard to look at this fellow inside the court because when you look at him you are overcome by emotion, you are overcome by a sense of anger that we should have amongst us here in the country, a person like that. And added to that is that we've learned that he's not supposed to be in South Africa. INPA ithi bamzwile nje umsolwa ethi ufuna kunikezwa ibhayili. Abameli bombuso bashaya phansi ngonyawo bafuna aqhunywe esitokisini. The onus is on him to convince the court that there are exceptional circumstances that exist that permits his release on bail, and as a state we will be opposing such an application. Ishoshovu bezikhona ngaphandle kwenkantolo zithi uhulumeni akaqinise imizamo yokulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane. Abantu ababengaphandle kwenkantolo nabo baphawulile ngalesigameko. What pushes us is to say, until when? Can our government not fuel and add more resources in terms of educating, amplifying gender-based violence and femicide as a scourge that it is? Lo msolwa ube notolika namhlanje enkantolo njengoba ekhuluma isiPutukezi nje. Uneminyaka engama-24 ubudala. Inkantolo yemantshi eRandburg isikhiphe incwadi egunyaza ukuboshwa kwendodana kaChiko Thwala uLongwe ngemva kokuthi ehlulekile ukuvela enkantolo namhlanje njengomyalelo wayo inkantolo yaseRandburg. uThwala usolwa ngokweba impahla endaweni yokuqopha umculo ebiza ngaphezulu kwe-200,000 zamarandi wavela enkantolo yemantshi eRandburg ngenyanga edlule ngemva kokuboshwa kwakhe wadedelwa ngesexwayiso nokuyilapho inkantolo yamyalela khona ngokuthi aphinde avele namhlanje. Igama lakhe liphinde lithinteka ecaleni lokubulawa kalowo owake waba unozinto weOrlando Pirates uSenzo Meyiwa. Ubaba wakhe uke wachaza indodana yakhe njengomuntu oyisela osebenzisa ngisho idakamizwa.
Isebenzi zombuso eyithukuthelekana nwabu iteleke ngaphandle kwehhovisi lekomkhulu lesifundazwe eBloemfontein esifundazweni iFree State. Osonkontileka bomnyango wezempilo abaqashwa ngesikhathi sokubheduka kobhubhane lwesifo iCovid-19 bafuna ukubuyiselwa imisebenzi yabo kulandela ukungavuselelwa kweinkontileka zabo. Izisebenzi zezempilo ebeziqashwe ngetoho eFree State zifuna undunankulu wesifundazwe yahoxise isinqumo sakhe sokungazivuseleli izinkontileka zezisebenzi ezaziqashwe ngesikhathi sokubheduka kwe-COVID-19. The only thing they do is to chase us away. Today I'm saying, Ma Queen, I am Pulanikale from Pelenomi Tertiary Hospital. I want you to come and face me, woman to woman. We must talk. You must tell us what is it that we did to you, because we did great for our county. We are angry because we feel like Department of Health, they don't have a thankful to us. We serve with our dignity and our bravery, but now they're chasing us away. Kusenjalo ubuholi be-EFF esifundazweni bufuna uLitsoha Mathayi ashenxe esikhundleni sokuba undunankulu njengoba bemsola ngenkohlakalo kanye nomyeni wakhe ongusomlomo kumasipala waseMangaung. We are worried about the level of victimization that when she was an MEC and even now as the Premier. So everyone in the Free State is not happy. Everyone is not free. Now Makwini wants to push everyone out and bring friends here. And those who are willing to be honest businessmen are perhaps at some point are pushed out, that Makwini brings the friends and everyone else to be part of tenders in the Free State. So we're saying no to that. Izisebenzi zifunge zagomela ukuthi zizoqhubeka nesiteleka uma lolu daba lungasukunyelwa. Ozobekwa endlini yakhe yokugcina kusasa kwaphinda ngene umntwana osibuyiselwe eButhelezi obeyilungu lesishamthetho sikazwelonke. Umntwana oButhelezi obeyindodakazi yomsunguli weqembu iFP inkosi uMangosuthu Buthelezi naye ongasekho. Intatheli yeziko leindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya uyasilandisa ngalokho. Bonga kakhulu bese ngibingelele kumbukeli ngalesi sikhathi impela kusukela zingenile ngomsombuluko indaba zokudlula emhlabeni zakhe ke umntwana usibuyiselwe Angela Buthelezi bekulokhu ke kufike abantu ke lapha kwaphinda ngene ukuzodlulisa amazwi abo enduduzo phakathi ke kwabo abafikile sikuke sabona ke nosopolitiki abaholi ke bamaqembu ahlukahlukene ukubalwa ANC sibonile ke futhi neqembu Economic Freedom Fighters lapha esifundazweni likhipha ke istatement sokuzwelana ke nomndeni ke ngalesi sikhathi kepha ukuzwa kabanzi ngokuthi ke amalungiselelo ukuthi ke afihlwe kusasa umntwana ke ahamba kanjani samukele ke loyo okungena ukukhulumela umndeni udokotela uNgqengelele Buthelezi shenge asikubingelele sikomkele indabeni sibonga kakhulu ngesikhathi sakho mhlasimbe ikuphi ongasitshela nje kona malungana namalungiselelo kumtshala kusasa umntwana. Uhlelo ke luthi kusasa ngehora lesishaka lolunye ekseni kuzoqala inkonzo yakhe khona lapha ekhaya kwaphinda ngene ungaphandle nje kwegate lapho kulungiselwe khona ngoba la ekhaya kutshalelwa khona la ekhaya. Kusasa ke ngo9 kuzoqala leyo nkonzo emva kwenkonzo ke bese hambe yobekwa endlini yakhe yokugcina. Njengoba usho ke amalungiselelo impela siphezulu kwawo konke kuhamba ngohlelo akukho esakubona kungahambi kahle. Ungomunye njengoba ehamba nje ungowesithupha kubantwana ababezalwa umntwana waphinda ngene noNdlunkulu uMamzila kusela ababili manje inkosi esihlalweni umntwana uNtuthuko Yezwe Zuzifa Buthelezi nomntwana esithi uMafungwase umntwana Phumzile Buthelezi. Shenge sokoza kakhulu isikhathi sakho. Sathoza kakhulu. Okhulumela ke umndeni wakwaButhelezi ke lo udokotela uNgqengelele Buthelezi silandisa kabanzi ngamalungiselelo awu ke ukuthi kuzokhamba kanjani ukutshalwa ke kwakhe umntwana uButhelezi kusasa lapha kwaphinda ngene asibusele intambo kone goli. Hlahle simo sezulu uyalandela.
ake mbukele sibeka lapho bese kuphathele zona kusasa bakhona ozakwethu ngolimi lwesiXhosa kanti indaba zizongena uma ngabe gamanxa ihora lesihlanu indaba usale kahle.